ngiyakubingelela ngiyakumukela kwi-channel. uNkulunkulu makulonde kubusise Pastor uningi channel imfliki. uNkulunkulu akahambe nawe indlela yonke konke okudingayo okufisayo okuzamayo kuphumelele. Sibheka iphupho kafushane. Siyabonga ukuthi ulandele i-channel. Like le video nje ubusuyibhekile. Qinisekisa ukuthi uma ufuna sikuphendule ngephupho mali lide kakhulu iphupho noma linama details amaningi linezinto mhlawumbe likhuluma ngezinto ezimbili kuyaphezulu mfonele kumali. Uma likhuluma ngento eyodwa nje libhale phansi ku-comment section sizobuya kulona. Qinisekisa ukuthi ama details zonke iphupho lakho uyawaveza ungashili utho ngaphandle onke. Qinisekisa ukuthi uma ususubscribe kwi-channel ngana ukuthi ungabizi phela uyabaleka. Ayiwazi i-channel kuba abasubscribe abaningi kodwa abantu ababukelayo babo 100. Yeah, it doesn't make sense. Ukuthi kwenzeka kanjani ukuthi you can have 20,000 subscribers but we only have 100 views. Yabo, so please do support ngokuthi ubuke i-channel, spend time. Sifaka ama video every day. Namhla la uzanele okamthetho uthi ke amen pastor. Ngicela ubuza kusho ukuthini uphupha? Umuntu epheka iphalishi. Iphalishi abanye bazothi ipapa, abanye bathi porridge, ngesiNgisi porridge or pap or bayipapa. So uma uphupha upheka noma ukuphaka nje ukudla, upha usuthatha nje oluhle kakhulu ngoba la lungachaza mhlawumbe ukuthi usuke uzoba namandla okufeza mhlawumbe ifiso zakho nokwanelisa mhlawumbe idingo zakho nokuthi mhlawumbe ungase ube nesikhathi sokunethezeka nje ngenxa yempumelelo yakho. Ecclesiastes 9 verse 7 ithi go then eat your bread in happiness and drink your wine with a cheerful heart, for God has already approved your works. Uma uphupha uphakelwa ke noma uphakelwa mhlawumbe uyaphekelwa noma uphakelwa iphalishi, upha oluhle lolu olungasho futhi inhlanhla kwesinye isikhathi lungasho ukusimama, lingasho ukwesekwa noma ukuthola ukwesekwa noma ukuhlinzekwa ngosizo osukulidinga kakhulu empilweni yokungakusustain. Philippians chapter 9 verse 19 ithi and my God will supply every need of yours according to his riches in glory in Christ Jesus. Kanti uma uphupha futhi ukupheka noma ukuphaka iphalishi, upha wesingaphinde silichaze njengoba ngibuyela usho ukuthi uzokuba nesikhathi sokuthula, isikhathi sonduduzo, isikhathi sobumbano, mhlawumbe isikhathi sozwano nesimnandi ke nabantu osondele nabo, ikakhulukazi umuntu abomndeni wakho yabona. Proverbs 17 verse 6 the children are a crown to the aged and parents are a pride of their children. Kanti uma uphupha la ukuthi ushisa nje ipapa ngephutha noma ushisa ke ngephutha iphalishi, lolu phawu olubi ngoba lona seliyakuxwayisa ukuthi ke mhlawumbe lindela ke ingxabano nokushuba nje kwesimo phakathi kwakho nomlingani wakho noma nje nomunye umuntu oseduze nawe yabona. Romans 12 verse 18 ithi ke if it is possible, so as far as it depends on you, live at peace with everyone. So uma uphupha la umuntu ekuphekela noma ekuphakela iphalishi, upha usingathatha njengokungachaza ukuthi usukhulile wena spiritual futhi usukulungela ukushunyayezwa nokondliwa ngezwi likaNkulunkulu. 1 Corinthians chapter 3 verse 1 and 2, brothers and sisters, I could address you as people who live by the Spirit, but as people who are still worldly, mere infants in Christ. I gave you milk, not solid food, for you were not yet ready for it. But now, njengoba uphupha uphekelwa noma uphakelwa iphalishi, uthi usumuntu osekulungile ukuthi sesingakhuluma nawe indaba kaNkulunkulu eqinile ezinamandla. Sesingatshela manje ukuthi lokhu ku-wrong, lokhu ku-right, lokhu yabo ngoba usu-ready to grasp that knowledge. Kanti ke uphupha la upheka ipapa noma iphalishi, uPaul ngobele luchaza ukuthi kunesidingo sokuthi mhlawumbe uma ukuthi umuntu olandela inkolo yesintu uke wenzele nje abadala ukudla kwabo yabona. Uma ukuthi umuntu ogcile kakhulu ohlangothini olithinta imvelo nendabuko yabamnyama, uPaul longasho ukuthi ke ake uthi ukwenza ukuthile maqondana nabantu abadala noma nabantu abaphansi noma namathongo yabona. Siyabonga uNkulunkulu ekulonde, uNkulunkulu ebusise. Channel iNew Flick kama uPastor Ningi, subscribe la empeleni no angathi subscribe, angithi
like le video bese like namanye siwenzile bese uyangifonela uma ukuthi ufuna umbuzo ikakhulukazi epheshini elide epheshini yama-details i-time eningi noma convert i-time into ama-minute bese uyangifonela ungani WhatsApp Siwe